Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video if you're returning. Thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zisimple siyaxoxa. Le video ungayithathi serious ngoba ayikho serious vele. Kodwa into eyenzakalayo ke leyo. Kunale comment ukuthi uSibindi wafika yini matric. uSibindi uyile enyuvesi. Cha angazi kodwa engikukhumbulayo ukuthanda nesithembu. Ngesikhathi bengakaqedi bengakafika o-matric uAbo noMpilo bebehamba bonke bebefunda. Angazi ukuthi imfundo yaSibindi iphelelепhi. Kodwa engikwaziyo laba ke abaseceleni kwaSibindi bafundile bonke impela bayafunda. uVuyokazi uyibalile iuniversity ku season 1 ongenzeka ukuthi uzograduate maduzane. uTirelo ufisa ukubuyela ngoba naye ubefunda. Ngapha uMacele uNosipho ukungathi usegraduate kabili kodwa usafunda. Nale ngihlaya leli lomjolo noma uMathandana ukuthi kuyenzeka uKhaliso owagcina ka grade 8 unazi iziqu unalijazi noma esemabili. Kuyenzeka we guys asengikhumbulani into ezothi ngihlele ngikhumbula abantwana bakakhazini wami amantombazana awu2. So bayaxabana. Lo omunye utoxic, lo omunye unomoya ophansi noma uright nje yabo lo mntwana uthi uright. Mabexabana kunale ndaba ukuthi i-boyfriend yakhe waphasa wayishiya high school. So mayesexabana nosisi wakhe ethi usisi wakhe wena uhlakaniphile kodwa nje ukuhlakanipha kwakho angikuqondi. Ungakhaliswa ingane high school wena uqala e-university. Usho phambi kwami guys manje mina yazi ngiyahluleka ukuba mdala kwezinye izimo. Ngavele ngasukuma ngabale. Ngasukuma ngabaleka. Ngangqina ukuthi mhlawumbe ngizosengihle ngale ndlela ezomshonisa phansi. Ngavele ngasukuma ngabaleka. Ngibalekelani? Ngibaleka ukuthi ngibe kude naye mase ngiyayihleka lento ukuthi hayibo. Kanti nje kunendaba enje. Ngibale mase ngibalekile sengiyabuya ngithi mina hawo. I-boyfriend yakhe iphi? Athi i-boyfriend yakhe isele high school. Wasala nje ngamaklasi amabili nomfana lo unezinye intombi khona la esikoleni. Lo uqala e-university. Shuthi umfana ucisha phila impilo efana nekaSibindi. Ubaba wakhe unezinto. Manje ngokuthi ke esikoleni udumile ngokuthi ingane yalo baba owaziwayo ukuthi unezinto ubuye ehambe nangemoto kababa wakhe. Manje ke niyazi ukuthi high school izingane zithanda ukuchomelana. Zinamathela kulo mfana ke noma zimazi ukuthi incwadi ayivuki kahle uyasala emaklasini. Zinamathela kuye ngoba ziyamazi ukuthi after school ubuye drive imoto zakubo. Lona useqedile isikole. Baningi lapha e-university abahambana nabo. Shuthi naye ngoba phela kwakukhona amnika khona okuncane lo inhliziyo yakhe ibhlungu. Ngilale kahle le ndaba sekufanele ukuthi phela ngibe mdala ngoba laba bayaxabana. Into ezifike ngokuthi nje wena uhlakaniphile kodwa ukuhlakanipha kwakho angikuqondi ngoba ukhaliswa high school. But ngathi mina hayibo. Nalento eniyibangayo kodwa akufanele phela usho cabanga mdala usisi wakhe. Ngathi akufanele ukhulume naye kanjalo ungamhloniphi. Loya kubele sel uthi vele engakhaliswa ingane high school engakhaliswa umfana ongaphasi. Umfana amshiye ngama grade awu2 nakhona wamfica wamdlula wemaga guys kwaba worse. Kodwa kuyenzeka into yenza ukuthi ngixoxele ihlalo bangalona ihlalo kuyenzeka. Kodwa kangisho ukuthi nakuSibindi into efana angiyazi nje abaSibindi yesikole kodwa laba engikutshela ngabo abasekhaya. Ngizoshawa ngendaba zeni ngoba manje sengifanele ngindlekethele nobufakazi. Ningabuki sengathi hawo wena Fix uyindaba zabantu. Yabona nje izinto eziningi lezi sibona kumabona ukuthi ezinye zazo seyike sayibona ngo-C. Ukuzwe mabethi ngo-C sesayibona ngo-C. Hayibo
Ngadangala nami ngangazi ukuthi ngimduduza kanjani kule ndaba yakhe ngoba usemphoxile, futhi ngoba emphoxa nje lo omncane, umphoxa ngento ekhona ngoba manje akasakwazi ukuphendula. Wase nje ayikho indaba yakho kodwa uthi uhlakaniphile. Ngathi mina hhayi, awukazi futhi le ndaba uyithathe uyise kumzali ngoba umzali uzothi-ke hawu, yini-ke manje le iphelela la kithi sobathathu, omdala yimi. Lona-ke omdala oyimi ngifile yihlakazi ukubona ukuthi futhi mina iy'ndaba zami ngifile yihleka kodwa kumele ngibe mdala kulesi simo. Ile nto engibhekene nayo njengamanje, ngiyifundisa ukuba mdala. Ngicela nikhulumeni banankizi, nenze njani? Yazi ngiyayibuza nje ukuthi ey'ntweni ey'fana nokuthi kuma-meetings omphakathi sesiyabizeka, sokungahamba nje nawe uyomela ikhaya ukuthi lapha emndenini kukhishwe wena, ney'nto ezinokukhuluma nawe usungasukuma ume. Nakuma-WhatsApp group omndeni sesikhona, ngifuna nanendlela yokuphuma ngoba nje ngiyeke ngithi hawu kodwa bakithi, hhayi kodwa-ke ngihleli-ke. Mase bengithola nje ukuthi ngifuna ukuphuma kwi-WhatsApp group, kahle sesibadala ngaleyo ndlela ukuthi manje nathi sesikhona. Angithi ngiyakhumbula ukuthi kuqala bekuthiwa ayi, ake niphume niyokwenza ukuthi, anike nenze ukuthi asingeni kulezi iy'nkulumo ngoba siyingane. Manje isiyaqala inkulumo ukhona nawe, ivuleleke nje uyizwe yonke into ekhulunywayo kungabi nankinga ngoba sesibadala. Sifike kanjani guys? Ake sifundisaneni-ke ukuba badala nangezenzo ezinhle. Nami nje ngisazama ukulungisa amaphutha ami, ngiqondise iy'kweko ngoba sesifikile. Yabo mina ngiyazi le nto yami. Sizokwazi thina ukuba serious ngempela. Sesikhulumela omakhelwane, wema. Hhayi ngiyabonga i-support guys, bengizolitshela leli hlaya ukuthi into ekhona ngayibona nje kula bantwana bakhazini wami. Kwaba yindaba yethu-ke sobathathu kodwa yagcina isizwakele ngoba ngazi ukuthi uye futhi lo mncane wayixoxa ngoba esedelela usisi wakhe. Yagcina izwakele-ke, waphatheka kabi ukuthi uzogcina kwazi abantu abaningi ukuthi nje unyiswa yingane ese-high school. Kodwa kwagcine kuphelile-ke ngoba nathi sathi hawu hayibo, myeke lowo aqhubeke nabasesikoleni, wena shona phambili. Ngiyabonga i-support guys, ngiyabonga ngiqeda, hhayi ngiyakhuluma.